أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. uNkulunkulu wakho munye, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Uyena onomusa, uyena onesihawu. Njengoba ngikhuluma ke mayelana naloNkulunkulu oyedwa, namhlanje ngifuna ukuvezela abafowethu laba abangamaKristu nalaba abangamaJuda. Ngifuna ukukutshela namhlanje iqiniso njengoba linjalo. Ungizonde mangabe ungizonda, vele angizelanga la ukuzonesa imizwa yakho. Ngizokutshela iqiniso njengoba linjalo. Uyalithatha okwakho, awulithathi, kuyilungelo lakho futhi lokho. Anginalo ilungelo lokukufosta ukuthi iqiniso ulithathe ngenkani. Uma ngabe ufunda iBhayibheli, ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi 80% yeBhayibheli likhuluma ngeIslam. Lifundisa abantu ngeIslam 80% ukusuka kuGenesis uze uyofika encwadini kaJohane. iBhayibheli lifundisa abantu ngani? NgeIslam. Bonke labo profeta balapho, oMoses, oIsaya, oJeremiya, oHezekeli, oJobe, oSolomoni, oDavide, uJesu qobo lwakhe, uMuhammad qobo lwakhe. Uyakhona naye uMuhammad eBhayibhelini, ukhona ukuthi nje bamfihla igama lakhe, kodwa ukhona. Bonke ke laba profeti laba esengibabalile, oAbraham, oIshmayeli, oJakobe, bonke babelethe umlayezo owodwa: ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Uma ngabe wena uyalifunda iBhayibheli, kodwa namanje lento engiyikhulumayo wena awuyibone eBhayibhelini, ngithe ngena ku-YouTube ubukela ama-movie. Ungene ku-YouTube bese uyabhala uthi The Gospel of Jesus of Nazareth, uyibuka yonke leyo movie leyo, uzoyibona iIslam lapho. Noma uthini? Uthi The Book of Genesis, uyibuka yonke leyo movie leyo, uzoyibona iIslam lapho. Noma uthi The Gospel of John, uyibuka yonke leyo movie leyo, uzoyibona iIslam lapho. Uma ngabe wena ukwenzile lokho, walifunda iBhayibheli lonke usuka kuGenesis waze wafika kuJohn, iIslam awuyiboni wena, zibuza ukuthi kwenzakalani ngomqondo wakho. Khona into wrong ngomqondo wakho. Khona la intambo ingathinti khona emqondweni wakho. Khona amabhawodi noma igroove okwathi makufaseka la emqondweni wakho zase ziyaxeka, azange aqina kahle. Zibuza ukuthi kwenzakalani. Ufunda iBhayibheli 90%, 80% eBhayibheli likutshela ngeIslam, kodwa wena iIslam ayiboni. Wena usaqhubeka nokukhonza uNkulunkulu oyisitabane, usaqhubeka nokukhonza uNkulunkulu oyinkonkoni, usaqhubeka nokushumeza abantu batshela ukuthi uNkulunkulu uyiziqu ezintathu, uNkulunkulu ngamadoda amathathu emntweni oyedwa. Zibuza ukuthi kwenzakalani ngomqondo wakho. Kukhona ongalungile emqondweni wakho. Ugula ngekhanda, ikhanda lakho liyaxapha, ikhanda lakho ligcwele upelepele, kwasho manje amandla Ndlovu kusibaya. Wathi ikhanda lakho ligcwele upelepele. Awukwazi ukungaliboni iqiniso liphambi kwamehlo akho, kodwa wena wenze ngathi iqiniso awuliboni. Nawe wena usashumeza abantu ngobuthathu bukaNkulunkulu egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. Wena osakwenza lokho, ubukona ukuthi eBhayibhelini ayikho yonke lento leyo wena oyishumayeza abantu. Akukho lapho iBhayibheli likhuluma khona ngoNkulunkulu oziqu intathu. Akukho eBhayibhelini la uthola khona uNkulunkulu ethi mina ngingomunye, ngingoqala kuNkulunkulu wobuthathu bukaNkulunkulu. Akukho la uthola khona uJesu ethi mina ngowesibili ebuthathwini bukaNkulunkulu. Akukho la uthola khona uMoya oyingcwele noma uGabriel ethi mina ngowesithathu ebuthathwini bukaNkulunkulu. Manje wena usakhuluma lokho, wena usashumayeza abantu lokho, ukuthathaphi? Ikhanda lakhe alisebenzi, uqatshelwa ikhanda, kuneyigroove ezingazange zavaleka kahle, ezingazange iqine kahle, amabhawodi angazange aqine kahle ekhanda lakho. Yingakho ukwazi ukukhuluma ngento owaziyo nawe ukuthi ayikho. Ngikunikezile inselelo ngathi ngena
uGoogle ubhale ukuthi what was the real original name of Jesus, bazokutshela ukuthi uYeshua akuyena uJesus. uJesus into eyenziwa amaRoma ngo-325 AC. Sekukudala uJesu ahamba wanyukela ezulwini, amaRoma edlala ngathi noJehova naye futhi naye uNkulunkulu nje loyo owamampunge abamenza. Ngoba mangabe uthi uyangena uwenza ucwaningo uthola ukuthi ualphabet J wa-inventwa i-Italian, umuntu waseRome. 500 years uJesu esahamba wanyukela ezulwini. Yibo laba abathi abantu abashintshe bangasakhonza uYahweh, abantu abashintshe bangasalaleli uYeshua, kodwa bathathe uYahweh bamnika igama bathi uJehova, mabeqeda bathathe uYeshua bamnika igama bathi uJesu, mabeqeda bese bahlanganisa lo Jesu wabo noJehova wabo bamkhandile nengilozi uGabriel umoya oyingcwele, bakuthathe bakuhlanganise endaweni eyodwa bese bethi lo uNkulunkulu, besididisa ngamabomu ngoba befuna vele siphambane noNkulunkulu. Funda ke incwadi yabaLevi 26 uzothola uqale lapha ku14 lapho uNkulunkulu echaza ukuthi uma sike sashintsha savumela ukudukiswa sakhonziswa abanye onkulunkulu nathi savuma, uNkulunkulu uyomelana nathi, asishaye ngomkhuhlane, asishaye ngeyifuba, asishaye ngezifo zoshukela, sivaleke amehlo, asishaye ngengebhe, izitha zethu zithathe konke okungokwethu, zithathe umcebo wethu, zisibuse, zidlwengule abantwana bethu, zilale nomama bethu, zilale nogogo bethu, zisibulale, siphile ngokwesaba. uNkulunkulu uyayibeka yonke leyo nto leyo encwadini yabaLevi. Ubani ongakuboni lokho olufundayo iBhayibheli? Manje wena ukwenzelana nalabo abakhonza isiphambano? Vula uJeremiya 10 uyifunde uzoza uNkulunkulu uthini ngalabantu laba abenza isiphambano baqede basikhonza. Uthi uNkulunkulu bayezitunqa, bayezilima, bayeziwula, bayeziphukuphuku. Akusho mina, ivule kuJeremiya 10. Wonke umuntu okhonza isiphambano, okholelwa esiphambanweni, oguqa phambi kwesiphambano, othatha isithombe asifake lapha esiphambanweni, aqamba amanga, aqambele abantu amanga athi uJesu. Uthi uNkulunkulu bonke labo bantu laba benza lokho bayezilima, bayezitunqa, bayezidenge, bayeziphukuphuku, bayeziwula. Bese uyovula incwadi kaMateyu 6. Uthi uJesu bonke labo bantu labo abathi mangabe bepha bese beshaya amacilongo babazenzisi ningafani nabo, isandla sakho sokudla masingakwazi esikwenzayo sokunxele, noma isandla sakho sokhohlo masingakwazi esikwenzayo sokudla. Bahamba bama enhlanganweni befuna ukubonwa abantu, umvuzo wabo sowamukele, ningafani nabo. Kodwa-ke wena ngena ekamerweni lakho, uvala umnyango, uthi usuvalile, ukhulume noNkulunkulu wakho osekusithekeni. Ungathemelezi, ungabanga umsindo njengokwenza kwalabo abasemasinagogeni abahamba bebanga umsindo bethemeleza, bethi ngokukhuluma kwabo, ngokumemeza kwabo, ngokuthemeleza kwabo bayozwiwa abantu, badunyiswa abantu. Umvuzo wabo sebewamukele. Wena ungafani nabo, bangabazenzisi abantu abenza lokho. Aqhubeke futhi uNkulunkulu encwadini kabani kaDuteronomy 13 mangingaphosisi, athi uNkulunkulu uma ngabe kuqhamuka umprofeti othi yena uyisithunywa sikaNkulunkulu, akhulume enze izimangaliso zenzeke phambi kwakho, kodwa mawuthi uyambheka lo mprofeti loyo, umprofeti mbumbulu loyo, ukutshela ukuthi khonza yena noma woza sikhonze abanye onkulunkulu abakhandwe ngamatshe, noma onkulunkulu basemhlabeni, noma onkulunkulu beyingodo, noma onkulunkulu bamaplango, noma onkulunkulu beyithixo, loyo muntu loyo wombulala nokumbulala. Kusho uNkulunkulu, akusho mina. Uyifunde ilapha kuDuteronomy 13. Uthi uNkulunkulu lo mprofeti loyo uzozenza imanga niyibone phambi kwenu, njengoba bezenza nje imanga siyibona phambi kwabo. Siyibona phambi kwethu, bayazenza zona imanga, bayabaphulukisa abagulayo, bayayiphakamisa ishosha, bayavula amehlo empumputhe, bayawakhipha amadimoni ebantwini, benza yonke imangaliso lezo khulunywa ngazo. Kodwa inkinga yabo bathi akukhonzwe bona, noma kukhonzwe abanye onkulunkulu okungebona onkulunkulu abadalile. Labantu laba abakhonzwayo nalabantu laba akuthiwa abakhonzwe, lo Jesu lo enekuthiwa enithi makakhonzwe,
lo shembe lo enithi makakhonzwe, lo lihanyane enithi makakhonzwe, lo mndise enithi makakhonzwe, lezi ithombe enithi makakhonzwe, le mfene enithi mayikhonzwe, le nkonkoni enithi mayikhonzwe, lo Jesu enithi makakhonzwe, le nyanga enithi mayikhonzwe, leli langa enithi malikhonzwe, lezi nkanyezi enithi mazikhonzwe, le ndlovu enithi mayikhonzwe, le nkomo enithi mayikhonzwe, le mfene enithi mayikhonzwe, le nyoka enithi mayikhonzwe, le mali enithi mayikhonzwe, akukho nokuncane endalweni kaMdali okwake kwadalwa yiyo yonke lento engikubalele yona. Le dlozi leli lithi malikhonzwe alikaze ladala lutho lelo demon lelo, nale thongo leli abantu abangasekho nabo enithi mabakhonzwe abakaze badala lutho. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Yingakho mawufunda incwadi kaJoshua ethi uJoshua, uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova umvelinqangi umdala weinsuku, khethani namuhla ukuba ngubani niyakumkhonza na, noma onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo besengaphesheya komfula, noma onkulunkulu enihlala ezweni lawo. Nami namhlanje ngiphosa inselelo ngithi, uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ubani niyomkhonza no, noma nifuna ukukhonza ushembe, noma nifuna ukukhonza ulihanyana, noma nifuna ukukhonza umndise, noma nifuna ukukhonza uJesu, noma nifuna ukukhonza isiphambano, noma nifuna ukukhonza izithombe lezi enizikhonzayo, noma nifuna ukukhonza ilanga laba abakhonza ilanga ama-Illuminati, noma nifuna ukukhonza ukukhanya, noma nifuna ukukhonza inkanyezi, noma nifuna ukukhonza inyanga, noma nifuna ukukhonza ihlahla, noma ikuphi lokhu wena obona ukuthi ku-right ukuthi ukukhonze, qhubeka ukukhonze. Kodwa umdali egcineni uthini? Ungaliphathi ngeze igama lami, angeke nguyeke ngiyokubeka icala. Bonke labantu laba abakhonza abantu abaphila emhlabeni, bonke labantu laba abakhonza izithombe, bonke labantu abakhonza inkanyezi, abakhonza ulwandle, abakhonza inyanga, abakhonza inyoka, abakhonza imali, bonke labo bantu labo baphatha igama likaNkulunkulu ngeze. Angeke umdali abayeke uyobabeka icala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho omunye onolungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, futhi uMuhammad uyisithunywa sika-Allah sokugcina. Bonke abantu abangafuni ukukhonza u-Allah, noma ungenza izinto ezinhle kangakanani emhlabeni, zibe ningi zibe ngakanani uzenzile emhlabeni, wasiza abantu, wakhe izikolo, wakhe izibhedlela, wakhe izitadium, noma ngabe wenzeni enhle emhlabeni, kodwa wena uma ngabe wena ungelona ikholwa, ungowesilisa ungowesifazane, kodwa wena waba nabanye unkulunkulu ngaphandle kamvelinqangi, ngaphandle kamdala weinsuku, u-Allah uthini? Habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Izenzo zakho ozenzile ezinhle la emhlabeni angeke zize zikusebenzele, ngisho nangelanga lokwahlulelwa angeke zikusebenzele, azibalwa. Angithi uzenzile abantu bakubonga, bakhuluma kahle ngawe, manje ufunani ke kumdala ngoba ubuwenzela vele ukubongwa abantu. Okulandelayo, wena ongafuni ukukhonza umdali la emhlabeni uyophila kabuhlungu, lahu ma'ishatan dhanka, uyophila kabuhlungu la emhlabeni, wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ngelanga lokwahlulela uyothi mawuvuswe ekufeni uyovuka uyimpumputhe, uyovuka ungaboni emehlweni. Ngani? Ngoba wena awufunanga ukukhonza umdali. Manje yini ke leyo ufuna ukuyibona? Ngoba wena awufunanga ukuvula amehlo ula emhlabeni, uvula amehlo ubone iqiniso, wenze ulandele imigomo ngendlela umdali wakho afuna ukuthi umkhonze ngakhona. Uthi umdali ngelanga lokwahlulela, wena ofile ungalona imuslim, ungayena ozithobayo ngaphansi kwentando ka-Allah, ungayena ozehlisayo phansi kwentando ka-Allah, uthobele intando yakhe, umkhonze yena yedwa, ungamhlanganisi nalutho esezulwini phezulu.